Hey, mina bese ngithi phela kuleli viki ngiyadedela ukuthi hayi nayiki indlovukazi endaba enkulu media. Ngizwa kuthiwa sekukhuphuka kusho isihlalo enabashu national. Kuyehla ikomidi lana liyakhuphuka lize egoli ikomidi la national. Lithi akuhlanganwe eVali ngesabatha. Sithe okay ke sofika eVali kubonakala. Sathi sisayidedela emva kwesabatha. Yathi nathi cha ngesonto iyasibiza le AUP asiphelelene eUP ngesonto kune closing function ngesabatha kunenabathi visit eVali kube khona ikomidi la national isonto kube khona unational nakhona futhi go national nje kubi kodwa sethena abathwena thesa